Siphinde-ke sokwamukela lana kwi-YouTube channel yethu-ke nje. Ungakhohlwa laphana-ke uku-subscribe-a, ulike, uphinde ushere, ushaye ne-notification-ke. Namhlanje sikubhekela-ke iphupho lana-ke ukuphupha ngenkomo-ke. Ukuphupha ngenkomo-ke kuhlukene kaningi kodwa namhlanje sizokubhekela-ke ngale kokubheka umbala wenkomo-ke. Uma uphupha ubona izinkomo noma amankonyane, incazelo iya ngokuthi uyasilawula noma cha, noma uzibona zisemadlelweni noma uzelusa. Uma uzelusa lokho kusuke kusho impumelelo nenhlanhla ekusaseni lakho. Uma zikuhuba kusho ukuthi izitha zakho zikukhunkula ngomoya omubi futhi zizokunqoba. Kuhlale kuyisho ukuphupha inkomo emnyama nokho futhi kusho ukuthi kuzoba nezinkinga emsebenzini wakho noma ebudlelwaneni bakho-ke. Sizophinde sikubhekele ngokuhlukana kwemibala yezinkomo-ke ngolunye usuku-ke ukuze ukwazi ukuthola ukwahlukana nje kwemibala yezinkomo ukuthi lokho kusho ukuthini. Ungakhohlwa uku-subscribe-a, ushaye nane-notification ukuze sizothi uma sesifaka nalezo iy'ncazelo zamaphupho ukwazi-ke ukuthola ukwahlukana kwemibala yezinkomo ukuthi ngabe kusho ukuthini. Siyabonga kakhulu.